kakulona uphile uphusha uphumelele. Lona uPastor Winnie, lo ubuyachaza amaphupho. Inamba yami nginesifiso sithi umuntu oyimembe ethande kuphela, umuntu ongumlandeli ethande kuphela. So ngona isenga 5 ntambama from Monday to Friday kuphela uyangifonela ku-WhatsApp. Isibalo sabantu ababuka amavidiyo sincane kakhulu. Isibalo sabantu abangama-member sincane kakhulu njengoba bengadlulile ku-50 abangama-member. Kodwa lokho abangifonela abaningi kakhulu. Uma kuqhubeka kanje bofuna ngishintshe inamba bese ngiba nenamba engizoyilinka nabantu abama-member kuphela, ngoba asikwazi ukuthi sibe nabantu abasifonelayo ngosuku abaningi ukwedlula abantu ababuka amavidiyo ngosuku, yabo. Kodwa akasenze kanje, uwelile impela sawubona baba, nginguwinile. Ngicela ukubuza kuchazana uphupha udutshulwa njalo umuntu omaziyo, yabo. Or she's being shot at by someone she knows. And lento le yenzeka more often. Futhi into yenzeka kanjalo kancane lokuphupha lo muntu amaziyo emdubula. So naku ukudutshulwa so lithi nyawo ngokujwayelekile uma ngenza uphupha udutshulwa kuwuphawu lokuma udutshulwa umuntu omaziyo. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo muntu akumele umethembe, kodwa kumele umqaphele ngoba ke ugcwele inzondo futhi unonya, uyagadla ngemithi emibi nenamandla. Kodwa uma uphunyukile kusho ukuthi izinto zakhe ngeke ziphumelele. Ngoba seKorinte lesibili chapter 4 verse 8 to 9 sihlaselwa nxa zonke, kodwa ke asinqotshwa, siyaxakwa siyaxakwa usenzeni, kodwa ke asiphelelwa ithemba, siyashushiswa kodwa asikazi silahlwe uNkulunkulu. 2 omunye angayibheka kanjena-ke. Kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu udutshulwa uphawu lokuma udutshulwa umuntu omaziyo. Lokhu kusengasho ukuthi kungenzeka kumele uqaphele kakhulu ngoba kunomunye umuntu okugadlayo kodwa ebese esebenzisa isithunzi salomuntu omaziyo, ngoba emenyanya noma ke ezama ukudidisa edukisa nje umkhondo. So lapho ila khona u-A ezokuloya kodwa esebenzisa isithunzi sika-B kuze wena uma ugadle ukuthi hayi futhi u-B okuloyayo nje u-A yokuloyayo, kodwa usebenzisa isithunzi sika-B, yayibona? Okusho ukuthi ngenzeka wena lo muntu uzodinisa ungasamethembi lokho yena ombona ekudubula, kanti akuyena empeleni okuloyayo, kodwa kunomunye umuntu ngemumva ongenza kuseduze nawe, kodwa usiveza njengaloya. Amahubo 27 verse 2 ekusondeleni kwababi ukuba badla inyama yami abemelene nami nezitha zami bayakukhubeka bawe. Sisho njalo abakhubeke bawe. 3 kuyenzeka uma uphupha udutshulwa kuba uphawu oluhluma udutshulwa kodwa uphunyuka, ngoba lokhu kusho ukuthi kungenzeka umuntu osuke ezophunyuka, umuntu ophunyuka bemphethe wena, futhi imithi yalomthakathi angeke iphumelele noma iphumelele. U-Isaiah 54 verse 15 bheka uma bebuthana kungaphandle kwami, ubheka uma bebuthana kungaphandle kwami, noma ngubani obuthalela wena uyakuwa ngenxa yakho. Futhi ke la uNkulunkulu osuke ezihlangule ethi mabegadla wena akusiyi icebo lakhe, kodwa ke bonke futhi abagadlayo bayokuwa ngenxa yakho. Sho wena uma ubakhulikela uyobanqoba, noma ubashaya into bashaya ngayo bashaywa. Sabo ngaza kwethu wabukela phela amavidiyo, ngoba nami kungiqeda umdlalo ukuthi labantu engibenzela amavidiyo awabuki lama video, bafuna ukungifonela, yabona? Futhi